So lana sinosiphelele Gumede. Abaningi bama usiphelele Gumede ugoalkeeper Orlando Pirates. Orlando Pirates lo goalkeeper lo yamthenga kwiDondol Stars. Yamthenga ngo-2023. Uma nikhumbula kahle Orlando Pirates yadlala neDondol Stars kwiNedbank Cup and ugoalkeeper lo wayevimba kahle kuleyo game le yabo. So uJose Rivero what decided to no, this guy must come to Orlando Pirates. So last season 2023 ngoJuly bamsayina umfaka Gumede lo. So ofika kuOrlando Pirates njengoba sefikile Orlando Pirates ya decide ukumlona yabo yamlona le kwiOrbit College. Usathanda kubuya nje kule season le yabo ukwisquad seOrlando Pirates right now. Abantu abaningi bayasho ukuthi uyayideserve ichance yakhe kuOrlando Pirates because la wayilonwe khona and nala wayedlala khona kwiDondolo wayevimba impela ugoalkeeper ongakwazi ukumchallenger uSipho Chayine. Sipho Chayine lo Sipho Chayine abamaziyo samthenga kwiChippa United. Njengoba bemthenga kwiChippa United wayi-third choice goalkeeper weChippa United wangasiyona lo goalkeeper lo jwayele ukuqala. But ama-scouts babona kumqondo right usafika kuOrlando Pirates azochallenger u-Ofori benompontshana. Jose Rivero wabona istyle of play esidlala uSipho Chayine. uSipho Chayine ulo goalkeeper lo omnandi einyaweni yabo. Orlando Pirates right now isebenzisa ugoalkeeper bakwazi usebenzisa inyawo. Mwasi ubhena kumele sibuthelezi naye. Ulo goalkeeper lo ospecialize kakhulu einyaweni. Yize nabo yabe nama mistakes wakhe but uyakwazi ukudlala ibhola. Jose Rivero usebenzisa ibhola lale eSpain. Yabo eSpain mwasi ubheka uPep Guardiola bathanda ukuqala ibhola emuva njengo-Edison nje. Ukufika kwaSipho Chayine kuOrlando Pirates wafika uSipho Chayine engasiyona ugoalkeeper lo okwaziyo mhlambe ngasho ukuthi okwazi ukuvimba. uSipho Chayine efika kuOrlando Pirates abaningi bayazi uSipho Chayine wayenokuconsider ama goals yabo because wayengakafit kwisystem yeOrlando Pirates yabo. But into ayespecialize kakhulu kuyona waye confidence because wayekwazi ukuqala ibhola ngeenyawo emuva edlalela ama defenders wakhe oOlisandano nabo Thapelo Gxoki lapho. So iyona into yakha uSipho Chayine abe number 1 Orlando Pirates right now because uyakwazi ukuqala ibhola emuva. My concern with uGumede lo mfethu ukuthi angakaze ngimbone eqala ibhola emuva. Yena muhle ekuvimbeni. Uyakwazi ukuvimba uGumede yabo. So inkinga yami ngabe so I think uzoba nenkinga adjusting kuOrlando Pirates. Uma subheke ugoalkeeper owayekhona before kufike uSipho Chayine nangu uRichard Ofori. uRichard Ofori lo goalkeeper lo okwaziyo ukuvimba. Abaningi bayamazi uRichard Ofori. Sikhulume nje iVAR bafethu Ofori wayekwazi ukuvimba kuOrlando Pirates but inkinga Ofori yayiyodwa wayengakwazi ukudlala ibhola. Ofori wayengakazi ukudlala ibhola but mesidinga short stopper sasemdinga uRichard Ofori because wayekwazi mfethu ukuvimba ama shots mfethu. Inkinga yakhe kwakukudlala ibhola. Orlando Pirates idlala ibhola eliphansi manje yabo. Jose Rivero wafika naleyo nto. Kanti ucoach wayengayidlalisi lonto uJoseph Zimbawa. uJoseph Zimbawa wayengalidlalela ibhola lokuqala ibhola emuva cha yabo. So ingakho esebenzisa kakhulu uRichard Ofori yabo. So ukufika kwaSipho Chayine kwafika noJose Rivero. Jose Rivero wa-instilla iscratcher esisha kuOrlando Pirates. So ukufika kaGumede ngathi ngamgqugquzela abe naso isibindi sokwazi ukudlala ibhola emuva yabo. Mina ngiyafuna ugoalkeeper abafike bazochallenge lapha kuOrlando Pirates ba challenge uSipho Chayine ba challenge uButhelezi yabo because uButhelezi akusiyena ugoalkeeper ongarelaya kakhulu kuye mekulimala uChayine. Remember last season idlana eStellenbosch idlana eSuperSports lawo ma goals lawo ma matches lawo sawaluza lawo ma matches 2 in a row ngenxa yaButhelezi yabo. So ngiyadinga lo mjide lo akhuphule kancane amasokisi akwazi ukudlala ibhola emuva khona ezokwazi ukuselect for ischeme. But nithini nina ngosiphelele Gumede ngabe uyayideserve impela ichance kuOrlando Pirates noma kumele athi ukuhlala kancane alinde isikhathi sakhe because isikhathi somuntu siyafika noSesane naye walinda isikhathi sakhe sasafika yabo. Sesane is the prime example of ukulinda mfethu. Ukulinda ufocus kwezinto zakho udlale kahle la ubekwe khona ungalo ukukhuluma because uSesane ula ekhona manje ingenxa yokulinda mfethu.